Wasibali manje. Yeah. Lapha ya e26. Yeah. Ninendoda ephathi ipeni. Uchaza ngale ndoda ephathi ipeni. Ingena ipeni elingana inki ha. Liyabhala kodwa. ibhala kanjani ipeni ya? Ngana yena mbo. Indoda ephathi ipeni elingena inki. Yes mfowethu. Libhala kanjani elingena inki? Ithina sifundela izazi mfowethu. Ithini izazi yabo iBhayibheli leliphethe nina wena sibali. La dalwa ithina. Niphinde nizoba nendoda udokotela. Akukho ngakho inyanga yenzani inyanga usho umuntu umchaza umsebenzi wakhe. Inyanga akachaza inyanga uma ugula uyasibhedlela. Uthatha imithi. Kangako ngesahloko. La leBhayibheli lithi uzake ngesahloko verse bani angithi. Kunenyanga ejele. Ngaphakathi no dokotela. Baphatha bajova no satsheni amaphoyisa. Ayiphatha ipamba. Ngaphakathi. Sikangako ngesahloko. No dokotela bayiphatha umjovo. Yes. Mugula yo yakuyena. Khona abahlala eBhayibheli lapha ejele. KuneBhayibheli lapha ejele. Kanjani manje basweni boshiwe? Sibari usuke kuboshwe inyama umphefumulo usuke ungaboshiwe kodwa inyama fanele beyelaphe ojele yabo. Mayipho udokotela udokotela unilapha kanjani phela akho mithi akho umuntu ofunda udokotela lapha ngaphakathi oboshe ithola phi imithi ithola phi imjovo. Sibale ma ungasho ushuthiwa nasibale ukudla uqonda ukuthi ukudla sekuthola phi. Cha udla siyakwazi ukuthi nemjovo kulethwa uhulumeni. Cha umugula uyakuthatha akuse lokungeni akuse kwadokotela hayi ukuthi kuthiwa kunemjovo. Yabo Osman man ufanele ukubosha Osman ufanele ukubosha so ejele kunesibhedlela sakhona. Kusenza khona ibosha. Osman wena mfuna ukubosha ukuze ubone lento. Nani yazi umfundisi nje. Ngeke kulunga la. Angihlala nabo abafundisi imantshi amajaji siboshwa nabo amaphoyisa esenza amacala uhulumeni ngikhomanda niyaboshwa ke manje angithi. Nami ngiyangifisela. Asibale ngoba le ndawo afisela umajazi yala ngithi. Eyiwaboshwa ngempela. Yazi azizise indoda emnyama. Yena ngasho ngathi shona phakathi uyayithola lento oyifunayo. Mina ngangithi indoda emnyama ngempela. Yeah ugede ingoma ngizwile. Ugede ingoma. Ngifuna simvakashele sibali. Sami sombona mfethu. Sihamba sombona. Usaqala waboshwa. Yawo la iqalasi. Hayi umthanda nganga umthanda ukuthi useboshiwe ongamfundi umjaji. Angani ngamfuna ukuthi mfethu akayeboshwe ukuze agcwale. Khona ukufuna lokho. Yes. Usuhappy ke manje. Ayisebenzi mfowethu majaji. Usengabuya manje nisayifunda. Ngiyamsazi uzodla into ethu. Hayi phela mfowethu ngoba ngiyindoda emhlophe mina sibali angishayisani nendoda emnyama. Yes. Kuphela sishayisana emnqamlezweni sibemsana okwa. Inyami le laba abalokho. Hayi wena lokho kwaziyo. Yilabo lokho kwaziyo. Kuphe ngikwaziyo masibali. Nakho kusho. Mina ngithi indoda emnyama. Ngithi indoda emnyama. Mina ikuphi lokho abakwenza hayi ngihlangana mina onke amadoda ngathi mina sibali yindawo engafuni uphuma leqiniso ukuze sisabe ukuya ejele ukuze nisitshele ukuthi kahlahla ejele kuyenzeka ulalwe umunye umfana yindawo engasitsheli hayi sibali angikwazi lokho mina azukuzwa lokho sibali lokho ngashayisa akazukuzwa sibali angikala ngami ngikuzwa ngawe uqala ngami ifleka lamadoda lezi inkambi futhi ihlukene zothu khona la yes abos bat le 7 sima ngabe kungenzeki kule shuthi kwenzeka kule usho kanjalo angithi uyakwenzeki la so kwenzakana sibali lokho like lapha ejele kuthiwa amadoda alala nodwa
Sithi mangabe ngasiyo le oyisho le yakho le. Kusithi kwenzeka kule. Asikhulume isibalo, asikhulume. Isibalo ngishela ngathi angikwazi lokho kusho. Uqala ngami. Ukuqala ngakusho ukuthi wena okwazi. Uyabona mina Sibalo. Hayi, Mina uSibalo mina ngafela. Diamond. Yes Sibalo. Yes. Kodwa phela Sibalo. No 7 na nganobanga mase kudaleke inombolo. Yes. Awusaba. Mana Sibalo usho ukuthini awuzo? Hawu. Isho ukuthini Sibalo lento le ufika mase 6 manje. Angithi ufika mase 6. La u26 la ngithi. I26 le la ngithi wena. Mawusumisa lona ke manje lona kusuthini? Isipang ngiyagadla. Umqobo phela lo Sibalo. Oh musu umqobo ukangaka eflekeni na ukangaka umqobo eflekeni ukangaka umfojisi ifle na umqobo mfowethu uyafotsha yes Sibalo indawo kanti nami sengisigeke manje hayi vele Sibalo mina kwathiwa angiqashe kusho lo ndoda indoda kaThaya yathi angisebenza njengayo mina ngiphemba umkhosi wase 26 manje nami ngangena kule nto yakhe 26 ya Sibalo ungangena wesibalo saqala ngitshela imfihlo phela yakho ithi imfihlo yase 26 ithi nakanye nangempela isho ukuthini ke lona Sibalo nawe uyalifunda iBhayibheli njengoba libhaliwe Uzake ukhuluma uJoseph